Yethu Nkosi. Ngithi wabayade. Nkosi yami. Wabayede. Wabayede. Nkosi yami. Sanibonani eGobandlovu, sanibonani, uKristu inkosi. Haleluya. Sesikhona kule ndawo bafowethu egameni lika Jesu. Ngibambela kancane bhuti wami. Sicela ukunimema ntambama, sinesikhathi nje esincane kakhulu esingange hour ebese siyasuka lapha phakathi kwenu egameni lenkosi. Mawuyizwela, sondela lapha phakathi kwethu uzokhonza kanye nathi. Sizomemezela nje igama lika Jesu. Lona lodwa lethu ngama strings akho baba. Lona lodwa nje igama ngoba liphakanyisiwe ezulwini, liphakanyisiwe nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Sizomemezela igama lika Jesu bafowethu, sisuka khona lapha esikhawini eHoly Trinity Anglican Church. Sizomemeza igama lika Jesu elikhipha abantu ezonweni. Sizomemezela igama lika Jesu elikhipha abantu ebugqilini. Hallelujah. Alaba shanta baba bakadosa yana. Sizomemeza igama lika Jesu kule ndawo bafowethu. Sondelani, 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 sizokhonza ndawonye. Ilana basanda basa. Sisasondela, ngicela ukukumema lapha endlini. Noma ngabe yini oyenzayo ke, noma ngabe uyaklina ke, uphethe imop yakho noma umshanelo noma ugwaqa uphuthu noma ilayisi, noma ngabe yini nje oyenzayo lapho, kodwa ngiyafisa ukuthi inhliziyo yakhe engathi ingaba la nengqondo yakhe ibe la egameni lika Jesu. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I have a victory. Ithi mina in the name of Jesus. In the name of Jesus. I have a victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I have a victory. In the name of Jesus. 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 Sondelani, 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 sondelani. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, yeah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name. I am a victory. Oh, so. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of I am a victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I am a victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I am a victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name I am a victory. In the name of Jesus. In the name of In the name of Jesus. I am a victory. Come on, the In the name of Jesus. In the name of Jesus. I am a victory. When I call, it's enough. Ithomo thomo tho, ithomo thomo tho, ithomo thomo tho, ithomo thomo tho. Wozani bafowethu. One, two, one, two, three. One, two, one, two, three. Ho, ho, ho. One, two, one, two, three. Hallelujah! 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 Jesus, Phezulu ngoJesu phezulu! phezulu, Phezulu ngoJesu phezulu! phezulu, Phezulu ngoJesu phezulu! phezulu, Phansi ngoSathane phansi! Phansi ngezidakamizwa phansi! phansi, Phansi ngophuzo odakayo phansi! phansi, Phansi ngabathakathi phansi! phansi, Phezulu ngoJesu phezulu! phezulu, Phezulu ngoJesu phezulu! phezulu, Phezulu ngoJesu phezulu! Phansi ngemimoya emibi phansi! phansi, Phansi ngobuthakathi phansi! phansi, Phansi ngendlala phansi! phansi, Phansi ngokungakholwa phansi! Phezulu ngoJesu phezulu! Ake sililizele shaya ikhwela, ake sililizele shaya ikhwela, ake sililizele shaya ikhwela. Siphume emnqamlezweni sithethelele isono uJesu namhlanje Sathane useyideleka siphuma phi na siphume kuye yena kuye yena uJesu namhlanje. Sathane uzoyikhela ikani. Awusuka Asuka phezulu ngoJesu phezulu. UKristu inkosi bazalwane. Sizomemezela endaweni yaseGobandlovu bafowethu. Sinesikhathi esincane kakhulu nje besithi asinyakazise imizimba kafishane khona lapho esivela khona. Sesingapha ke manje sizoyivala la. Ake nishaye izandla ezinkulu ukuthi nani anibancinyane egameni lika Jesu. Weyinsizwa edlala ibhola lapho sanibonani bafana bakithi phakamisani izandla zenu sanibonani lapho enidlala ibhola khona. Jesus. Noma hayi ngathi ayingizwe lezi insizwa kuduma ibhola ekhanda. Haleluya! Haleluya! Bafethu sizophakamisa igama lika Jesu. Sizothandaza nje kafishane bese simemezela igama lika Jesu. Kule ndawo yaseGobandlovu. Sisuka lapha eHoly Trinity eSikhawini bazalwane ama Anglican Church. Siyakholwa ke sisindisiwe egameni lenkosi. Bantwana bami ningahambe emgwaqeni kakhulu niyezwa. Niyaphi? Buyani lapha. Wozani zongena ngaphi? Ningahambi. Hey, buya na usweet wozani. Hallelujah. Haya ama snacks usweet, ngikhuluma ngosweet. Hallelujah. Ngakho sizomemezela igama lika Jesu bazalwane benkosi. Liphakanyisiwe igama lakhe ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Ingakho sizoma la sizomemezela nje igama lakhe bafowethu. Ngizocela phakathi kwethu asinabefundisi egameni lika Jesu umama ubaba insizwa intombi singakanje ezwini lenkosi sizocela umfundisi wami umfundisi uhlatshwayo phakathi kwethu egameni lika Jesu. Sacela umfundisi wami usithandazele nje uthe uzoshesha abaleke bafowethu nomsebenzi akayowenza ebandleni. Haleluya, sikhulekele nje baba egameni lika Jesu. Haleluya. Amen. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke, uNkulunkulu wethu ongcwele, uthando lwakho olumangalisayo osithande ngalo. Lithi izwi lakho, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa, ukuba ilona lo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthi sisayizoni wafeza uthando lwakho olumangalisa kangaka ukuba uKristu afele izono zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthi nanamhlanje ntambama lolo thando lwakho lufinyelelile kule ndawo yaseGobandlovu ukuba lisindise imphefumlo wethu. Siyathandaza egameni likaJesu, Nkulunkulu wethu onamandla wonke, kungabi noyedwa ophunyukayo kuleli zwi, Nkulunkulu wethu onamandla wonke, elizoshunyelwa kule ndawo alibuyela muva lilambatha lingawenzanga umsebenzi. Liyaphila izwi lakho, lahlaba lahlukanise amathambo nomkantsha. Siyathandaza egameni likaJesu ukuba namhlanje bafinyelele ekulazini lonke iqiniso. Wena othe uyathanda ukuba bonke abantu basindiswe, siyathandaza ukuba isipho somusa sambulwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, in Jesus' name. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngiyakuthanda Jesu ngowami, ngoba wangifela esiphambanweni olabasha. Thank you, Jesus. Ngiyakuthanda Jesu, Jesu ngoba wangifela, ngoba wangifela esiphambanweni, siphambanweni lethu. Ngiyakuthanda, ngiyakuthanda Jesu ngowami, Jesu ngowami, ngoba wangifela, ngoba wangifela esiphambanweni. Bafethu, sizoya ezwini lenkosi nantambama. Safisa ukuba inhliziyo yenu nivulele amazwi enkosi ezokhuluma ntambama. Sinemzuzwanyana nje silapha egameni lika Jesu, bafowethu, sizomemezela le ndaba enhle kangaka yokuthi uJesu uyabuya. Haleluya, haleluya. uJesu wangifela, uJesu wangifela, ngiyathanda, Ngiyathanda uJesu owangifela. Ngiyayithanda le nkosi ngoba kwakhulula impilo yethu ngegama layo nangegazi layo. Namhlanje ngathi singasho sonke nalapha endlini, noma ngabe kuphi la khona, uthi uJesu wangifela. Ngiyamthanda uJesu ngoba wangifela. Ngiyamthanda uJesu Ngiyathanda uJesu. uJesu wangifela, uJesu Jesu wangifela. Jesu wangifela. Jesu wangifela. Ngiyamthanda uJesu Ngiyathanda uJesu ngoba wangifela. Awusuka. Jesu wangifela, uJesu Jesu wangifela. Jesu wangifela. Jesu wangifela. Ngiyamthanda uJesu Ngiyathanda uJesu ngoba wangifela. wangifela. Ngiyamthanda uJesu Ngiyathanda uJesu ngoba wangifela. wangifela. Sisahlabelela kanjalo, socela umfundisi uGumede seza ngaphambili. Masinika izwi lenkosi bafethu, ake sivule imilomo yethu namhlanje ntambama. Thili thi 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 thi. Thili thi. Thili thi thi thi. Thili thi thi. Thili thi thi thi. Thili thi thi thi. Hawu hawu hawu. Thili thi thi thi. Hawu bafethu nani izwi lenkosi. Thi thi li thi thi. Yeah, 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 yeah. Thili thi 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 thili thi thi. Hawu suka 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 suka. Hawu bafethu. Thili thi thili li thi thi. Hawu hawu hawu. Thi thi tom tom tom. Hallelujah. uNkulunkulu, uNkulunkulu wendalo yonke. Hallelujah. Imndeni yonke yethiwe ngawe, Baba ongcwele. Glory to Jesus. Ungubaba kithi. Glory to Jesus. Ehe, ongenababa ufumana ubaba kuwe. Hallelujah. Uthi uJesu akasho ukuthi baba wami osezulwini, uthi baba wethu. Hallelujah. Mawemukela uJesu, ubaba kaJesu uphenduka ubaba wakho. Amen. uNkulunkulu kaJesu uphenduka uNkulunkulu wakho. Jesus. Inkazimulo kaJesu iphenduka inkazimulo yakho. OkukaJesu kuba ngokwakho, kuba ifa lakho, kukababa kusendodaneni. Uma wemukela indodana, wemukela ukababa. Nongenalutho kuJesu uphiwe izipho ezinhle neziphelele. Igama lika Nolahliwe abazali, walahla umndeni, kodwa kuJesu uyagonwa izandla zomusa. Amen. Nongenababa, he is a father to the fatherless. Nawe ongenababa, uJesu ufuna uba uyihlo namhlanje, ubaba kaJesu abe ubaba wakho. Uthi uDavid, ubaba nomama bangishiyile, kodwa wena uNkulunkulu uzongicosha, kodwa wena uNkulunkulu uzongiduduza lapho bengishiyile. Glory to Jesus. Okufanele bangigone bangondle, wena Jehova uzongondla. Thank you, Glory to Lord. Jesus. Wena Jehova uzongimbathisa lapho abazali ebefanele bangimbathise Glory to Jesus. bangibalekela, bangiphika, kodwa wena Jesu uzongigona. Sigone Nkosi. Hallelujah. Gona lowana osewashiwa abazali. Hallelujah. Gona lowayana owaphikwa ubaba wakhe. Gona Hallelujah. lowayana oswalahla umndeni. Glory to Sigone Jesus. Nkosi, ozwayo Hallelujah. akathi ngigone Jesu. Hallelujah. Zikhona ingalo engamdedela umuntu, khona ingalo Thank you, Lord. ezisidedele zasilimaza. Mighty Zikhona ingalo Jesus. zomusa, ingalo zikaJesu eyigona umuntu eselahlwa abakubo. Kulomphakathi sizokhuluma ngoJesu ogona sebelahliwe. Hallelujah. Sizokhuluma ngoJesu Glory to Jesus. ogona sebedeliwe, abadelwa. Amen. Wadelwa nasekhaya, waxoshwa nasekhaya. Hallelujah. Oxoshiwe kubo akasiyena umxoshwa kuJesu. Hallelujah. Siqoqe Nkosi. Jesus. Qoqa bangasafunwe emakubo, bagone Nkosi, gone Nkosi. Ah, Nkosi uJesu. Kona lowayana Ngegama lika Jesu. nalowayana ongasenabazali, Glory to Jesu Jesus. iba umzali kuye. Mighty Jesus. Ongesenababa, iba ubaba kuye. Moya Ngegama ingcwele, moya kaKristu, Ngegama duduza likaJesu. lowaya osehlala yedwa, Ngegama osewashonelwa likaJesu. abazali, washonelwa zingane, usehlala Ngegama yedwa. likaJesu. Moya ingcwele, iba umzali kuye. Mighty Jesus. Moya ingcwele, mzale ngezwi. Ngegama lika Jesu. Mfudumeze moya ingcwele, ube isikhukhukazi ezimfudumalo. Hallelujah. Labo abangasathandwa ngenxa yobuthakathaka babo, nangu uJesu ozokuthanda nobuthakathaka bakho. Glory to Jesus. Uphakamisa impabanga ezaleni, Hallelujah. ayihlalise enkazimulweni. Hallelujah. Sikone Nkosi. Mighty Jesus. Kona leyangane, kona nalowayana. Hallelujah. Nangu umfelokazi, iba umyeni kuye. Hallelujah. Nangu nalowana washiya umakoti wakhe, Jesu Hallelujah. menzele inceba, ngoba ungumusa kaNkulunkulu. Amen. Jesus. Amen. Bazalwane, ngizofunda nje ivesi elilodwa. uPaula la, incwadi kaPaula, Galatians chapter 1 uverse 24. Uthi cellphone yami ke sengathi siyacima. Awungifundele oneBhayibheli. Sekucimile lokho kwami. AbaseGalatia uchapter 4, chapter 1 uverse 15, sorry, chapter 1 kwabaseGalatia chapter 1 verse 15. Galatia 1 verse 15. Kepha ngomhla okwaba kuhle ngawo kuNkulunkulu owangehlukanisela ngisesibelethweni sikamame wangibiza ngomusa wakhe ukuba indodana yakhe ayambule kimi ukuze ngishumayele ivangeli lakhe kwabezizwe. Angizange ngibuze muntu ngaleso sikhathi. Liphilile izwi lakho, sizele ngalo Moya Oyingcwele ukuba sibe yilo. Mighty Jesus. Usincelisa lona ngoba Jesus. wasizala ngalo, sondla ngalo. Hallelujah. Usiduduza ngalo, usihlakaniphisa ngazo. Yes, Lord. Sihlakaniphisa ngalo ngoba likuhlakanipha. Abangcwele, Hallelujah. ngizoshumayela nje isikhathi esincane. Ubani lo ethi uNkulunkulu wangibiza ngomusa? Kusho umbulalo bebulala amakholwa. Kusho umzingelo bezingela amakholwa. Umusa kaNkulunkulu uma usukubiza awuyibuki past yakho. Umusa kaJehova uyalibiza iphara lizoba umfundisi. Hallelujah. Ngoba umusa kaNkulunkulu uma sekwenzela umusa uJesu akayibheki ibackground yakho. Hallelujah. Sizomemezela lokho ukuthi lo Jesu esizokhuluma ngaye akayibheki i-shameful past, i-painful past, Jesus. i-past ongayiqhenyi ngayo. Jesus. uMose umbulali owabulala umuntu, kodwa umusa wambiza wabazoba ideliverer, wazokhulula abantwana bakwaIsrael eGibhithe. uPaula esewuSawula wayebulala amakhole wazingela. Umusa wambiza enjalo wazoba umvangeli nompostoli onamandla. Jesus. Ngizothi kulomphakathi umusa kaJesu awabheka amaphutha akho, kepha ubheka ipurpose ukuthi ubizwelwani. Umusa uyasilanda isidakwa usilethele enkazimulweni. Kunjalo Nkulunkulu. Usilethele esitafuleni lenkosi. Hallelujah. Wakwalanda uMefiboshethi esendaweni yokulahlwa eselode bar, walethwa etafuleni lenkosi. Endaweni yokufihlwa. Nanku umusa ozotakula umuntu osendaweni yokulahlwa. We Hallelujah. reject, bakurejectile Awu, kini. Nkosi Usela uJesu. i place of nothingness, i place of rejection, indawo ongayiqhenyi ngayo ngenxa yamaphutha akho, kodwa umusa kaJesu ulanda umlahlwa aze etafuleni lenkosi, aze embusweni wenkosi, azoba indlalifa kanye noJesu embusweni wakhe. Labo ngenxa yobuthakathaka babo besimilo bazolandwa ngobumusa. Awubheki ubuthakathaka besimilo, kodwa uzokwelekelela, uzokutakula, uzoba indodakazi kaNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu uma esekwenzela umusa akayibheki i-shameful past. Hallelujah. I-past ongayiqhenyi nawe ngayo. Awubusabuka i-past ukuthi wena wakwabulala umuntu. KanoMose wabulala umuntu. Kunjalo. KanoSawula wayebulala abantu. Kodwa umusa watakula umbulali, ngoba umusa uyitransformer, uguqula umbulali abe umkhululi. Hallelujah. Uguqula obekade landela abantu babantu, kodwa athi wena Jesu usumyeni wami. Ngegama Nanku umusa, uJesu uwumusa kaNkuluNkulu. Umbulali wadonsa umusa. Umusa uzodonsa abalahlwa. Uzobadonsela enkazimulweni. Sidonse Thank you, Nkosi. Jesus. Hallelujah. Sidonse Mighty Jesu. Jesus. Donsa lawayana Ngegama likaJesu. oselahliwe ngenxa yesimilo sakhe esibuthakathaka. Ngegama lika Donsa lowaya okade ekade ophuma ejele ngenxa yobuthakathaka bakhe. Jesu, Jesu. Donsa nalowaya ongasafunwa Awu, umdonsele enkazimulweni. Ngegama likaJesu. Donsa lomphakathi Jesu. Ngegama likaJesu. Ubadonsele kuwe ngoba ingalo zomusa Hallelujah. ikuwe. Ngegama likaJesu. Sidonse Nkosi, sidonse Jesus. Nkosi, Ngegama sidonse likaJesu. Nkosi. Hallelujah. Sidonse Nkosi Ngegama Jesu. likaJesu. Usidonsele kuwe mase uphakanyiswa Ngegama likaJesu. wathi bonke uyobaphakamisa. Ngegama Phakamisa likaJesu. impabanga ezaleni uyihlalise Jesus. enkazimulweni. Jesus. Zikhona ingalo zaphakade, Hallelujah. zikhona ingalo zomusa engamdedeli umuntu. Khona ingalo ezike zakugona zathi sofa silahlane zakudinsila walimala kodwa ikhona ingalo Jesus. engamdedeli umuntu ingalo zikaJesu Ngegama likaJesu. ingalo zomusa Jesus. sigone Nkosi. Ngegama Thank you, likaJesu. Jesus. Haleluya. Ngishela Ngegama uNkulunkulu izandla likaJesu. ezinkulu ntambama egameni Thank you, likaJesu. Jesus. Sacela ubaba uNdabezitha asikhulekele egameni likaJesu. Haleluya. Hallelujah. Sibongile kakhulu uNkulunkulu wethu Mighty ongcwele. Jesus. Sibongile mlomo ongathethi Mighty manga. Jesus. Sibongile ngqalabutho yabalala. Hallelujah. Sibongile wena omdala wezinsuku. Jesus. Siyabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Sibonga lolu hambo uNkulunkulu. Hallelujah. Sekufika la khona siliphetha khona. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi egameni likaJesu. Sibonga izwi lakho olwise kule ndawo Hallelujah. ukuthi uNkulunkulu noma sesambile liyosala limila lithela ithelo Ngegama egameni likaJesu. likaJesu Ngegama waseNazarethe Ngegama egameni likaJesu. likaJesu Thank you, Jesus. enamandla likaJesu. siyathandaza Ngegama likaJesu. Jesu Jesu Ngegama siyamelana likaJesu. nemoya yonke likaJesu. ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu lalela Sathane Jesu, Jesu, awunasabelo Ngegama isabelo likaJesu. sakho sechibini Hallelujah. lomlilo Ngegama likaJesu. wehlulwa Ngegama emaphakadeni sikhulula Ngegama umoya likaJesu. kaNkulunkulu Ngegama ukuba uthathe likaJesu. indawo nantambama Ngegama ngegama likaJesu ngegama likaJesu Ngegama likaJesu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Hallelujah. Siyabonga bazalwane egameni likaJesu. Sesifika ngasemaphethelweni kodwa makukhona odinga lo Jesu. Jesus. Makukhona odinga lo Jesu. Hayi, Siyacela Nkosi yami. bafowethu. Mayikhona odinga uJesu. Eze lapha nabo abefundisi bakhona phakathi kwethu. Hallelujah. Bazokubeka izandla mfowethu woza noma makukhona onesidingo odinga umthandazo mhlawumbe Hallelujah. kunesifo esimhluphayo noma kukhona kwifamily yakho ogulayo sicela ukuthi uze lapha ngaphambili uzommela Ngegama akhuleke likaJesu. bakhuleke abafundisi sesiyahamba bafowethu Ngegama ningaliyeki leli thuba makukhona ekhaya ogulayo Ngegama sicela ukuthi likaJesu. uze ngaphambili sizokukhulekela egameni likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Jesus. Mighty Jesus. Siyabonga dadewethu nangukhona phambili. Mighty Jesus. Makukhona omunye bafowethu singaliyeki leli thuba Mighty Jesus. seliphakathi kwenu izulu Hallelujah. egameni likaJesu. Hallelujah. Lord. Siyabonga bhuti nangu phambi usephakathi kwethu Ngegama bafowethu maye khona Thank you, Jesus. othi nangu mina bafowethu nasekhaya sinengxaki Jesu. yokugelelwa. Ngegama Mfundisi uGumede likaJesu. uzokhuleka egameni likaJesu ekhulekela laba bazalwane. Amen. Ngegama likaJesu. Thank you, Mighty Jesus. Abezile kithi Hallelujah. Hallelujah. beze kuwe Jesu Hallelujah. bazehlisile bayithoba Mighty Jesus. Jesus. bayasibona isidingo abanaso abasabanga amehla abantu Jesus. Glory to kodwa Jesus. babona isidingo Glory awu to Nkosi Jesus. hlangabezana nesidingo Glory to Hallelujah. moya Jesus. engcwele Glory to Jesus. hlangabezana nesidingo sakhe. Moya engcwele, moya kaJesu, Ngegama likaJesu. Moya womusa, moya wenkululeko. Ngegama. Lapho khona moya engcwele, there is total freedom. Yes. Moya kaKristu mkhulule ekuthunjweni konke. Khona azophakamisa amandla kaJesu. Ngegama likaJesu. Ubone babona isidingo, babongcwele bangasaba amehla abantu. Mighty Benzele umusa abafanele kodwa sebeze enkosini yomusa. Hallelujah. Umusa wakho Jesu awungabheka amaphutha abo. Hallelujah. Kepha babongcwele bakhulule ngoba umusa kade ngikhuluma ngawo, umoya engcwele kade ekhuluma ngawo, awubheki amaphutha omuntu kodwa ubheka ipurpose, icebo likaNkuluNkulu. Mighty Jesus. Hawu Nkosi Jesu, icebo lakho ngalabantwana lingevinjwe. Ngegama likaJesu. Icebo lakho lingevinjwe. Hallelujah. Manje sengiyazi Nkosi Jesu ukuthi icebo lakho ngalabantwana ngeke livinjwe. uNkulunkulu lingevinjwe. Icebo lakho Ngegama likaJesu. lingevinjwe bafowethu. Ngegama likaJesu. Icebo likaNkuluNkulu ngani alisophinde livinjwe egameni likaJesu. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, ake shayela uNkulunkulu izandla ezinkulu, sesiyahamba bafowethu. Ake nishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu, ake shayele uJesu izandla. Shayela izandla insizwa zami ngaphesheya, shayela uJesu izandla. Hallelujah. Hallelujah. Awungezwa ezeke ngizwe inhloko uJesu. Jesu seyabuya. Awungizwa ezeke ngizwe inhloko. Jesu Awusesiyahamba ngizwe iziki ngizwe inhloko. Jesu seyabuya. Awungizwa iziki ngizwe inhloko. Jesu Awusesiyahamba bazalwane. Uyabuya uJesu. Hallelujah lethu. Makhona abafuna ukusijoyina silapha yana eHoly Trinity Anglican Church. Kuthiwa isesheshi niyezwa? Uma ungena esikhawini phezulu ngasezimele sikhonza lapho bafowethu. Nize nje nisijoyine nakusasa sikhona siyakhonza egameni likaJesu.